Safara sedubane goli. Sifuna ukuphila, sifuna ukuphila, sifuna ukuphila boy. Sifuna ukuphila, suke phansi siyephezulu boy. Sifuna ukuphila, sifuna ukuphila, sifuna ukuphila boy. Sifuna ukuphila, suke fara sedubane goli. Sifuna ukuphila, sifuna ukuphila, sifuna ukuphila boy. Sifuna ukuphila, suke phansi siyephezulu boy. Yaqala yasuka, thina sifuna imali. Isisila ngempela ke lindlela lokuhamba kwa my friend. Eyi, abahambe nje nezabo. Hayi bo, bayabehambelana. Basiqedela amathuba emisebenzi. Hayi bo, yiphi yona imisebenzi, ngoba wena ungahamba udayisa ophorishi? Cha, ngeke, kodwa nje esitolo sekugcwele bona, yonke indawo ibona nje. Ungalakhi igeja. Wena ungalakhi igeja. Cha, ngeke, kodwa nje abahambe nje impela, abahambe. Hayi bo sisi, ngeke mina nje, hayi bo. So sengaphi manje? Sekumele wonke umuntu athi nge ethabeni yonke manje indlo igrosa ngoba kuphela sebengasekho, hayi bo. Sifuna ukuphila, sifuna ukuphila boy. Sifuna ukuphila, suke fara sedubane goli. Sifuna ukuphila, sifuna ukuphila, sifuna ukuphila boy. Sifuna ukuphila, suke Wola. Hola, hola, hola. Mphakathi. Right. So, yazi le mpahla ngiyithole esitolo, ngathi my friend uyaqoqa mfethu. Siyaqoqa. Uyapakisha mfethu my friend. Hayi bo. I-serious mina mntwana. Hayi, ngathi kuzoshuba impela, kuzoshuba. Hayi bo, ongizwe basifaka umishini. Ongizwe. Uyabona nje. Sesizothenga. Komakazinhle mfethu akukithi. Azinhle. Eh, Lo wala ngenzansi. Lo wala ngezansi. Lo thanda imali. Eh, Hayi bo. Kingumuntu uyasakwazi ukuthenga ney'nto zakhe futhi i-flavour umuntu uyasayithola la. Yazi indaba. Impela. Mfethu yazi. Ama-charcoal. Mfethu. Phela sebezosinika ke kubazali manje. Sisenjeni. So yenze njani ngempela, ngeke kumele isukunyelwe le ndaba. Eh, sazi. Wena zini umngane wakho lo walaphesheya? Ewe, bengingambonile mfana. Eh, Hayi ngeke, bengingamboni. Phela umngane wami la. Angicabangela. Ah. Mtshele phela shiye i-flavour. Hayi, nazi bengicabangani mina mfethu. Bengicabanga ukuthi sifane sibavikele labo my friend, sibagcine. Wena uzomgcina kindlu yami, nawe omunye umgcine ekhaya. Hawu ngeke. Awuyini manje? Uyazi ekhaya bangena endlini yami abeze kuwena ngcono. Hayi, ngeke balungile ngamini. Ngoba Bazobashaya sonke. Hayi. Ke mase betholakala bazosishaya sonke. Kanti ungcono yedwa ngicashise. Nawe ucashise oyedwa. Abayihlathini. Futhi my friend lo wami uzovuma ukuhlala ehlathini. Uncingile, ayikho into azoyenza. Ngisazokwamukela ngizama ngathi bamqinisile ehlathini. Ya. Vele akekho umuntu ozocabanga kuyobheka khona. Kodwa siyabhayiza. Ithini kumele sizidle iy'tolo zabo. Lethi sidayise thini? Ya. Hayi ngeke. Kusho ukuthi kunzima. Asidayise thina. Thina Imali yestock. yabo mina, hayi, izozakho imali yestock. Kumele sitshele my friend ashiyele lesa sitolo. Oh. Mina yabo mina ngizomkhipha loya my friend. Nami kumele umkhiphe loya, sidle lezi y'tolo. Buka, flavor mahhala, charcoal mahhala. Konke sesithola mahhala bafo. Cabanga. Ayibonani. Yayibona le nto le. Ya. Ngeke izinto zinto. Abantu. Gogo, Eh, mngani yami. Hayi, kwangena umngane wakho my friend, ngithunyiwe la, kuthiwa ngizokoleka la imali enyanga. Oh, uzothatha imali ukuthi ungekile ima-stand. Mhm. Oh, hayi, ayikho imankinga mngani yami, hayi. Ungathatha la. Kwasinda ngakho my friend. Ah, mina my friend ngiyiphethe kahle manje. Mina khokhile inyanga 2. Kanjani wena uyagula Ah, ndombani? man, ngikhokhele iJune and ngikhokhele iJuly. Kuyahanjwa kusasa lokho kusayo nisakhokhela iy'nyanga ey'mbili No, ndoda. lalela la. Mina angihambi mina. Mina ngihleli la. Mina ngimakhize, mina ngimakhaphazela, mina ngimavovo mina. He, ayi, angiyazi-ke le uthi ngihambe, uyazi bazokushaya wena. Hayi, ihambe kahle mingani yami. Mina ngimikhize, mina ngimavovo mina. Uzoshawa kodwa wena. Hayi, kulungile mngani yami. Ah, hey my friend, Hey mingani yami. hamba kanjani my Hayi, friend? aphiliwa mingani yami, wena injani mingani Hayi, yami? ngeke, ngiyaphila my friend. Hey wena mingani yami, wena uyangiphula inhliziyo we sometimes yodwa mingani yami. Hawu, ngenzeni manje? My Wena friend? mngani yami, ngibonile ku Facebook wena bhalile comment uthi wena abahambe wena my friend. Ha, my Wenza friend. kanjani? Wenziwa kanjani leyo nto my friend? Hawu, nxese my friend, nxese, nxese. Ah, wena njalo uyafika la funa Coca-Cola mahala, nginika wena mahala ngoba wena uyo my friend, kodwa wena ubusy uthi wena mabahambe. Hawu. Uyimina, hayi, ngihlamba khona osebenzisa account yami. Hayi my friend, mina ngiyithandiwa lento oyenzayo mina, my friend. Hawu, ncese, ncese. Hayi, ilungiwe, my friend, yini? Hayi, mina Ngavakasheliwa yiwe namhlanje, my friend. Hayi, angizeli uzokweleta namhlanje, ngicabanga, my friend, ukuthi Icabangiwa. wena nalo my friend lo ngale sinibhacise, sinicashise, ningahambi. Oh, singahambiwa thina la? Ya, mina ngiyithanda into othi nihambe mina. And lento leyo yokuthi thina siyahambiwa ngathi i-serious, 'cause kunufile ingane yamastende izothatha mali lana, yathi thina ngakhokha mali 2 months, yaqede yathi yona mina kusasa ngiyahambiwa mina. Hayi, kodwa naloma stand wakho yinje, ngeke umboni la ukuthi uhlangene nezitha. Inyanga umastende akangithandiwa, umastende, ingane yamastende yayingithandiwe. Ikona-ke lokho na, my friend, ukuthi mina ngifuna uhambe, kumele ucashe. Oh, ngizocashiwa mina, my friend? Ya, khona ihlathi nje wena, my friend, besicanga unicashisa kulona. Ehlathini, my friend? Ya. Hayi. Phatha sinkwa, phatha coke, hlala ehlathini. Oh, phatha sinkwa, phatha Coca Cola, my friend. Yes. Yonke into izoba. Ya, iy'nsukwana nje ezimbalwa na, my friend. Ophinde sibuyiwe le Phinde e-South- ubuye khona e-South la. Africa. Ya. Ngoba phela mina ngiwakhona le e-South Africa mina. Mina ngiyazi, my friend. Imama yami yakhona e-South Africa, iMamkhize, iMakhabazela, ikemavovo imama yami. Ngiyaxwaya manje mekuthiwa nawe kumele uhambe. Yazi ngibazwile bekhuluma bethi kumele uhambe wena, my friend. Ngizohanjiwa kanjani? 'Cause mina mawami iMakhize, iMakhabazela. Hawu, phela wena umkhize wena. Mina ngikhize mina. Ngimkhize. Yabo le hlathi lasemachobeni, my friend, ubengicabanga ukuthi niyobhaca khona. Oh, lapha ehlathini, my friend? Ya, nifike nibhace nje nalowa la ngenzansi, awukwazi phela ukuthi ungahamba, mngani wami. Hayi, kulungiwe, my friend, ngisazoki Uyicabanga. ukuyicabangiwa. Awuyicabanga, awuyicabanga, up la uthi coke, my friend, awu. Hayi, nakho siqalile-ke, my friend. Hawu, I-stock iphelile, my friend, i-stock iphelile, my ngeke, friend. hayi. Hayibo ndoda, lapho uthi usukubone konke-ke noma usukuzwe konke-ke osukwini. Thunywa umala ku-my friend uthi angimqoqele imali yenyanga lena phela. Hawu, my friend unginikeza imali yenyanga eziwu-2. 2 months? Ngiyakutshela wena, uthi nje yena akahambi la. Akahambi my friend. Kethi why ungahambi, my friend? Uthi phela yena wakaMkhize. Hayi bo. OMkhize? Shutho wakini. Oh baba. Wakini. Eh, so Hayi bo. Hey. Hayi ngeke, akazi mina nginika wena uthe hambiwa thina bihambiwa mhla ka-30, hayi. Ah, my friend. No, hayi, customer, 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 customer. Washo, my friend. Ya, hamba kanjani, mfana yami? Ah, ngiyaphila. Ngisicela unginike leya mpahla. Leya mpahla? Leya mpahla. Yini leyo mpahla manje? Leya. Leya mpahla. Leyana wena, yabo. Oh, wena ufuna imansuku, mfana yami. Umemezelani? Ufuna imansuku, mfana Umemezelani? yami. Hayi, khululeka, mfana yami, khululeka, mfana yami, everything is cool. Ungathatha imansuku, bye bye, mfana yami. Hawu mfethu, ubhema insuna. Mfana yami. Ngithunyiwe, ndoda. Oh, hayi ngeke, ungashiya. Ya, my friend, kusele insuku kuphela lana, stock iphelile. Ngeke usahamba nje, my friend. Ngihamba. Ngeke Oh, usahamba. ngingakunika yona ke insuna ke, my friend ke. Ukhulisa khanda, my friend. Drink, my friend. Drink, my friend. Yeah. Oh, next time, my friend. Arhande ke vele khona manje. No, my friend, hamba, my friend, hamba, my friend. Hamba, my friend. Wena ngijwayela kabi mina, my friend. Ngizocashisa ubaba. Ngijwayeliwa kabi na, my friend. Ngiyahambiwa, hey. Hayi bo, my friend, waqoqa manje. Hey, my friend, mina ngiyahambiwa mfethu, abantu bala eSouth Africa, hey, bayangihlukumeza, bayiphatha kabuhlungu inhliziyo yami. Hayi, my friend, ungahambi. Hey, my friend, mina ngicabanga ukuhambiwa, my friend. Ngizobuya next year, my friend. And ngifuna ungigadele isitolo sami, my friend. Ngifuna ungigadele isitolo sami. Ngiyakuthemba mina ngemingane yami. Ngempela, my friend? Ya, ngiqinisile, my friend. Kusasa wena. Ngena manje, ngena manje. Ngena manje, Oh, my friend. nginika umngani yami abokhiye bakhona isitolo sami. Baba, ukhohliwe ukuthi kuyikini la letho. Noma ufuna ngibize ubaba? Man, man. Ngibize ubaba. My friend ukhokhele inyanga eziwu-2. Mina Utshela ngikhokhele ubani lo? inyanga ezimbili, ngimtshelile mngani yami ukuthi mina ngikhokhele Ukhokhele inyanga inyanga ezimbili. two. Uzobuya iqedele phela, my friend. Iqedelwe yimina, my friend. Yes. Ozosebenza sisitolo Izingane. sami. Mina ngiyahambiwa manje. Wangikhipha, my friend. Ukhiya sekhaya yini? Ngangithinti. Hayi, ngizoxoxa imali yendaba. My friend akayihambile khona mina manje. Phakatha. Ayikho into ebuhlungu njengokuba mumbi. Uthole ukuthi umumbi ngale ndlela yokuthi abantu bonke bayakujaja, bayakusiza. Lapho uthole ukuthi wena uthanda ukuba mumbi, usubekezela ngoba uwena ubekezela, ubekezela, kodwa abantu belo bekutshela ukuthi umume, and ayikho indlela ongabakhuza ngayo ngoba bahlangene bawumphakathi, bathi waze wamubi wena, ufane nemfene yokuthakatha. Sifuna ukuphila boy, sifuna ukuphila suke fara sedubane gol. Sifuna ukuphila, sifuna ukuphila, sifuna ukuphila boy. Sifuna ukuphila suke phansi siyephezulu boy. Sifuna ukuphila, sifuna ukuphila, sifuna ukuphila boy. Sifuna ukuphila suke fara sedubane gol. Sifuna ukuphila, sifuna ukuphila, sifuna ukuphila boy. Sifuna ukuphila suke phansi siyephezulu boy. Yaqala yasuka, thina sifuna imali.